Baba egameni lenkosi yethu Jesu Kristu siyabonga. Hallelujah. Mighty Jesus. Hallelujah. Lord. Ubukhona bakho uNkulunkulu wami. Mighty. Ulethe difference empilweni zethu. Noma kukhona ubuhlungu kuba nenjabulo. Lapho sesiphelelwa amandla kuvuka amandla amasha. We come boldly into the throne of grace. Welcoming the precious Holy Spirit. Hallelujah. Have your way, moya ingcwele kule ndawo. Open up our spiritual eyes and our spiritual ears. Let us see, let us hear and understand and receive the revelation of the word. Enable and empower us to keep the word in our hearts in order for the word to produce life in our lives. Uthi Jesu ngize kuba abantu bazoba nokuphila babe nakho ukuchichima. Siyabonga, sinikela lenkonzo kwesathi isandla ke Baba. Khuluma nabantwana bakho nabantu bakho ngale igama lenkosi yethu Jesu Kristu manje kuze kube naphakade. Amen. Amen. Ngenibingelele ke nonke abefundisi, all protocol observed, umndeni wonke wakangubeni, abamakhelwane, abangani, ama colleagues, everyone okhona phakathi ke kule nkonzo ka Oskido. Nami sengizwile bambiza Oskido. Bathu Jasmine. Nginibingelela ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Asitatazeli ukubingelela ngale gama. Amen. Lasebenza kweyami impilo ngonyaka ka1991. Ngomhla ka14 June. That is my spiritual birth date yami leyo. Amen. Ngazana no Jesu Kristu, ngamenza waba inkosi nomsindisi wempilo yami. Ngangabheka ukuthi abazali abangilethe emhlabeni basindisiwe. Ngoba ngiyungena ezulwini ngoJesu kaBaba ongizalayo. Kanti futhi ngiyongena ezulwini ngoJesu kaMama ongilethe emhlabeni. Indaba kaJesu ifuna umuntu azenzele decision eyedwa. Amen. Yeah. Ningaba bangani ningahlanganyela zonke into enihlanganyela kuzo, mara when it comes to the decision kaJesu Kristu, it's an individual personal decision. Actually group decision. Ngaze ngikhohlwe kumndeni wakangubeni amahubo 116 iverse lika 15 nikeza umndeni wakangubeni ke le verse. This simple, lijwayelekile but powerful. Little precious in the sight of God. Kuligugu emehlweni kabani? kaNkulunkulu. Noma kungasili igugu emehlweni akho, but leli verse engilikhothayo lithi kuligugu emehlweni kaNkulunkulu ukufa kwabangcwele. Ngiyayihonorisha impilo yomuntu nama decisions awenzayo, but I value the most ma umuntu enza a decision, a powerful, a positive, a righteous, a Bible line uma sokuzodlula sakazodlula emhlabeni. I value that decision. Sizofunda ke kafushane lapha. Incwadi kaMshumayeli. Incwadi kaMshumayeli chapter 9. Sizofunda amavesi awu2
but okwamanje ngicela two sentence ye verse 5 bese sidedela umoya ingcwele akhulume ke nabo bonke abakhona kule ndawo. Chapter 9 verse 5, two sentence ungalifundi lonke ama sentence awu2. Ncwadi kaMshumayeli chapter 9 verses 5. The living at least know they will die, but the dead know nothing. Siyabonga mana lapho abaphilayo bayazi. Ayithi na uhlezi la uyazi. Lisho wena phela. Sonke thina sikhona lana sisaphila likhuluma nathi leli verse. Lithi thina sonke sikhona sisaphila sinale knowledge esinayo ukuthi nathi siyazi one day sizotholwa yiloko okuthole umfowethu oStive. Awuzukuphila ke inguna phakade la emhlabeni. Do not deceive yourself. One day uzodlula nawe emhlabeni. Lithi abangasekho. Mari Bible, my God. Nyamangala abantu bakithi why bayikubanisa indaba yokuhamba komuntu. When the Bible is so clear and straightforward, why are we bringing confusion? Why are we preaching iBhayibheli, not preaching lento uNkulunkulu ayibhale ezwini lakhe, but preaching and bringing interpretation yabantu instead of allowing the Bible to interpret itself? Lithi abangasekho, they know nothing. Yabona laba bebamelapha emva mayivela leyanja ibasondeza njoba sengizoshumayela. Ngibabone benyakaza besondela ngaphambili besuka ebondweni. Ngathi ngayishayela inkwele lenja ukuthi phinda. I don't understand why siyathanda ukumakude enkonzweni. I don't know ukuthi ufila uncomfortable ukusondela na. But thank God ukuthi kunaleya speaker. Uzongizwa nala ume khona. Lithi abasebadlulile ke emhlabeni abasazi lutho. Kusho ukuthi njoba ngichaza naleya njaleya uOskido knows nothing about it. Akazi ukuthi ukhona noma ukho. Akazi ukuthi siyombeka kuphi umzimba wakhe, akazi. Angazi ukuthi uyokwazi kanjani ukuthi uswele umsebenzi ukuze abuye azokusiza ngomsebenzi. Because thina abantu siyathanda ukuzenzela ama list wethu ma umuntu ehamba siya eda. Because sinale deception which we strongly believe kuyo, it's a traditional as strong ezweni okufuze siqondise ngezulu kaNkulunkulu. Abantu bacabanga ukuthi uma umuntu edlula sekayosikhulumela noNkulunkulu. I don't know which Bible are they reading, because elam lithi munye umlamleli between abantu noNkulunkulu. Alithi ke ugogo wakho sekadlulile noma umkhulu wakho, lithi umuntu uKristu uJesu. Mama wakho ngeke azakumele, ngeke azakukhulumele, akazi ukuzwakala ezulwini. There's only one man
owadabula amazulu wezemhlabeni. He qualifies to intercede on your behalf. His name is Jesus. Ungahambela kude no Jesus. Make no mistake. Ungadluli kulomhlaba ukude naye. Ngoba mzukwana udlula kulomhlaba ungenayo kufanele sikhalele. Safanele sikhalele sasekhona ngoba you are lost. Inguna phakade lakho langaphesheya kwethuna selimoshakele. Because isikhiya sokungena ekhaya ezulwini sitholakala kuJesu. Ngizokhuluma ke nabaphilayo. Angiqale ngale sentence yoku2 lithi abafile bayazi. I mean abazilutho. Sorry. Lithi abafile abazilutho. Kule ncwadi kaExodus chapter 33 iverse lika 17. iBhayibheli lithi uNkulunkulu ukhuluma noMoses. Uthi uNkulunkulu kuMoses, Moses, you have found favor in my sight. Mamela ukuthi uthini uNkulunkulu? uNkulunkulu utshela uMose. Uthi Mose, umela ebukhoneni bami simply because uthole umusa. Nkosi yami. Siphila la emhlabeni asifani. Kunabantu abawutholayo umusa. That's why I'm going to preach with boldness namhlanje. Ngoba ngifuna ukukwazisa wena omaziyo Oskido ukuthi I wonder what's muphi Oskido. Mina ngazi lo uOskido othole umsa ngesikhathi sakhe sokugcina. Umngani wakho uLinda mhlambe wazi uOskido bekahamba naye ebusuku. Nkosi yami. Yazi umusa. Hayi umusa bazalwane. Uthi ku verse 17 uNkulunkulu lo musa wami ngiunikeza lo engikhethayo mina uNkulunkulu. Akakhethelwa uyazikhethela yena. Last week ukhethile ke before azohamba lo mfowethu wamnika umusa. Hayi mina enough bazalwana, I don't know about you. Mina ngiphelele. Ayikho into edlula umusa. I was revived and encouraged immediately mangizwa ukuthi umfowethu Oskido uthola umusa. Kwavuka injabulo, kwavuka imvuselelo. Ngakhumbula imithandazo kagogo nomkhulu, yabazali, yabazalwane bekhuleka imini nobusuku, imihla namalanga. Khulekelwa thina njengoba nami ungibona sengimelanga phambili. Nkosi yami. Wangithola kude nami lo musa. Ungangiboni nje ngibela phambi kwakho. I always tell abantu ukuthi ngiyabonga ukuthi lo musa wangithola ngingakaravazwa yilo mhlaba. Ngoba lo mhlaba lo uyaravazana. In nice time ngiyabuzwa iqede izoqeda wena. Ngithi ngihambe emall ngikhomba abantwana bami umuntu bengifunda naye ngithi lo bengifunda naye bathi usho lo mkhulu lo. Ngithi no akusimkhulu mncane ke futhi lona nga 2 years lakini. Bengifunda naye lo. But lo mhlaba awuthi uzenza uclever. Uzakhomba lo mhlaba. Ngifuna ukuchaza lo musa quickly. In the book of Luke chapter 23,
lithi iBhayibheli mzukwane kuzobethelwa inkosi uJesu wakukhona 2 criminals ebekade siboshiwe zanikezwa a very same sentence leba inikeza uJesu, which was the sentence, a penalty of death. Lama criminals wamabili abethelwa kanye noJesu. Lithi iBhayibheli one of them despised uJesu Kristu. One of them was a foolish criminal. Aga understandanga i-opportunity yomdali mase ifikile phambi kobuso bakhe. Kunabantu abamista ithuba lokugcina selikhona. Ngoba lo nkulunkulu esimkhonzayo, he gives each and every one of us an opportunity to say yes to Jesus. Kube semntwini ukuthi no, mara abekunikile uNkulunkulu that opportunity. So that the day uyoma phambi kwakhe ngosuku lwe-judgment, he will remind you of the opportunity and opportunities akunikeze zona to say yes to Jesus. Amen. One of them wa-acta kahle. Hayi Nkosi yami. Lithi iBhayibheli wayicelela. Wathi Nkosi uzube nami eparadise. Uthi makatshela lesesilelesi before akhuluma neNkulunkulu wakhe. Nkosi yami. Uthi awunamahloni. Mina nawe sijeziselwe into esiyenzile. Besibabulela abantu. Sibakhuthuzile abantu. Sibantshontshele abantu. Hey, sichitha imizi senze konke okwenziwa abantu la emhlabeni. We deserve the penalty esinikezwe yona. But this one ophakathi kwethu akenzanga lutho. Waphenduka wathi Nkosi, I see something kule mpilo yakho. Ngicela nje one request. Ube nami mawufike paradise. There is one thing that I love about Jesus. He does not postpone. He does not point in future. Agathi next year, agathi next month. Tukuyibika ithi sayocaba. Akayocabanga lo Jesu, Nkosi yami. Immediately wamphendula wathi today. Hey Nkosi yami, namhlanje. Today. Lendoda yathola umusa seyikwi-5 to yempilo yayo. Uyabona malithi iBhayibheli ungamahlulela umuntu uliqinisile. Baningi abantu abayobhayiza masifika ngaphesheya. Bebiza abantu ukuthi ayibo singapha woza ngapha bamangala kayikubi uyayidlulela. Baqakeke bafune no question uNkulunkulu uthi uNkulunkulu hayi kahle bengihamba naye lo uNkulunkulu. Kunale ndaba engiyithandayo ithi ngokunikeza yona very quickly, indaba kaJohn Wesley. John Wesley waba ne dream waphupha. Le ndoda ile ndoda eqalele bande laziwa namhlanje ngokuthi Wesley. That man was saved. That man was preaching the gospel of salvation that comes by the only begotten Son of God, uJesu Kristu. Kwiphupho lakhe uphupha ephumile emzimbeni uJohn Wesley. Uma ephumile emzimbeni uzwa izindawo ezimbili njengoba esondela ngaphesheya kwethuna. Kwelinye side uzwa ingoma nomhlabelelo nokujabula. Kwelinye side uzwa ukukhala nokugedla kwamazinyo. Yabona kunento emangazayo.
noma ngaze ngiqale la ngiyophuma lemuva akhona one ongavuma ukuthi yena uhambe endaweni errong akekho abantu mabafa bafuna ukuya ekhaya ezulwini babe bangafuni ukuhamba ngendlela ebasa khona ekhaya ezulwini uma ngithi ngifuna ukuya eJohannesburg ngigibela i-freeway N3 Durban ngeke ngifike eJohannesburg no matter how much I desire ukuyofika eJohannesburg I will never reach eJohannesburg because ngihamba ngendlela eDurban ayiye eJohannesburg bheka indlela ohamba ngayo so simple bheka indlela ohamba ngayo mawufuna ukuya ekhaya ezulwini change the road ohamba ngayo ngena ngesango elincane la kungangena imithwalo yakho lesango lilingene wena wedwa awukwazi ukungena nomnkosikazi wakho kuleli sango awukwazi ukungena nomntwana wakho kuleli sango ungena wedwa vo why lincane leli sango lithi likhona elinye isango uma ungalifuni leli lincane likhulu ke lona ungena nabazali bakho uma uthanda ungena nabangani uma uthanda namaportmende athwala ungene nawo but the end yalenye indlela lithi iBhayibheli iya ekubhujisweni we are gathered here namhlanje to celebrate the life ye decision eyenziwe uOskido ngiyamhalalisela ke mina the reason ngimhalalisela is simply because I understand iBhayibheli abantu baye bacabanga ukuthi thina befundisi sine power ngosuku lomngcwabo ukuthi sizothandaza sithi uNkulunkulu akavula amasango asinayo leyo power you don't have that authority ma umuntu ewa ephuma emzimbeni on a Monday la ngavuleki izulu on a Monday khohlwa une Saturday masiyokubeka akhozulu elivuleka Saturday angiphinde mhlamba ngizwanga ngithi mawuphuma emzimbeni noma ngabe uphuma ngaliphi ilanga kodwa lelanga yophuma ngalo make sure ukuthi liyavuleka izulu ngalelo langa ngoba langavuleki ngalelo langa aliphinde lavuleka kuyakho impilo izulu hayi kuseBhayibhelini nambofunda kuseBhayibhelini lithi uStefane bezomkhanda ngamatshe ngosuku ahamba ngalo waze wabatshela before ahamba bamkhandela ko ekugcineni ke lo uthi yes sinawo umuntu azokhuluma into engayazi uthi wena ubona uNkulunkulu ubani wena wabatshela wathi yo nali izulu livulekile mamela iBhayibheli lithi uJesu Kristu he is seated at the right hand of God but uStefane wayishintsha wathi uJesu umile ya what an honor noma ungazange wakwanginika i-honor kulomhlaba believe me you the day I check out on this planet I will receive an honor of honors because the King of Kings and the Lord of Lords would stand up to receive me. Wow. Waphakama uJesu ngoba lithi iBhayibheli abalotshe encwadini yokuphila bazi hayi akubhalisa esontweni yangikhulumanga ngesonto ngithi abalotshwe encwadini yokuphila engaphathwa umfundisi uDludlu engaphathwa umfundisi uNgubeni bonke labefundisa akakho nowani ophethe lencwadi asibhali bantu asisuli bantu ngoba besobhala nabomzala bethu bengekho right hayi Nkosi yami singabantu besobhala nabomzala bethu wena masingathandi benye sikubhala uyabona ukuthi ku wrong kanjani thank God lencwadi ayiphathwa abantu ephathwa yiwungu lemhlatshelo Jesu Kristu uqobo lwakhe uthi uStefane umile manje ku standing position umele ukungamkela ekhaya ezulwini ngithi kuwe mangavuleki izulu ngosuku ohamba ngalo khohlwa ukuthi liyovuleka masesi yokubeka Oskido uzenzela ifavor
wenza a decision emvulele izulu ngosuku ahambe ngayo. Akavulelwa yithi, uvulelwe inkosi yakhe. Usho ngowakho umlomo, kanti uJesu uvunywa ngani ngenyawo? Umlomo, usho ngowakho umlomo uthi mina sengiqedile indaba yami noNkulunkulu. Hayi thina singena phi ke lapha? Hello? Sifitha kuphi ke thina lapha? Ma umuntu eqede yakhe indaba noNkulunkulu singobani ke thina? We can't reverse. We can't cancel. Lento umuntu ayenzile noNkulunkulu wakhe. This man wenze a good decision. He gives me a platform ukuthi ngikutshele mfowethu Linda ukuthi ndoda usane opportunity nawe to make a right decision while you are still alive. If you don't do that decision, khohla uyobona uOskino ngaphesheya kwethuna. Uthi John Wesley ngenza i-decision ukuthi nami ngiyala kujabulwe kho akakufuna ukuya la khalwa khona. Uthi mangifika lapha ngithola ingilosi imile ke egedini yavula incwadi yathi igaba lakho ubani. Mamela uJohn Wesley yazi i-pride especially kubantu abahlele ezitulweni ihlalo. Hey, pride yesihlalo ningiqolele befundisi but I need to say it. I-pride yesihlalo i-dangerous. uJohn Wesley usezulwini utshela ingilosi uthi ubani ungangazi ukuthi uJohn Wesley. Ha? Emadoda. Naku umtedelela sezulwini. Ingilosi athi uJohn Wesley ithi ngibhekeke ukuthi ukhona la John Wesley. Hey, John. Wazi wayophuma ku Z. Akekho uJohn Wesley. Wavala incwadi wathi endoda ungajika alikho igama lakho. uJohn Wesley wathi wow mana kancane. Langa phakathi I remember le voice engizwayo yaka mama uSibani. Wabekwa yimi mzukwane esuka emhlabeni. Ula ikhamente lami leli la. How can you say you don't know me kune khamente lami la ngaphakathi? Ingilosi yathi akekho umuntu wakho la. La akho umuntu wakho. Hayibo uJohn Wesley ambuze kanti abanjani ke laba balana? Athi bonke laba bangaphakathi. Emva kwale gate yilabo abadlula egazini lika Jesu. Abantwana bakaNkulunkulu hayi bakho. Ithi ngilosi hamba uzame next door. Neyas Muslim ngome uzame next door. Ithi ngilosi hamba uzame next door ndoda. Lana khohlwa. Uthi John Wesley hayi ngijike ngiswabile ngithi ake ngiyochecka ngale. Hey, 19 yangixaka ngale ndaba yestory sika John Wesley. Uthi John Wesley ngiseza la memezi demon egedini. Ha, John Wesley, come, we've been waiting for you. Ha? Wamangala uJohn Wesley wathi kwenze njani? What do you know me? What John Wesley? Sazi wena, sazi inkonzo yakho, sazi intshumayelo zakho, nabantu bakho bakhona la. Yeah. John Wesley, nabantu bakho bakhona la. uJohn Wesley uthi kwenzeka into engayazi. In that dream I just instantly ngabuye emzimbeni. Uthi mangiqala ngena ngibuya bheka kwami umzimba. Ngaphuma engubeni I knelt down beside my bed. Ngazi kahle ukuthi mina John Wesley anginazulu. Sengibonile anginaso isikhiya. Kade ngitshela abantu ukuthi bawungabhadalanga ithikithi. Sorry but sengishilo. Mawungenzanga 1 2 3 khohlwa but not kuNkulunkulu.
John Wesley waphenduka. He went back to his church and started to preach salvation. I'm sorry namhlanje onkosi uJesu. Leave that one. Lithi abaphilayo sengiza kuwe ke manje. Nkosi. Lithi wena from that corner nje. Surround siyele emva size sibuye nakulabo abalanda phakathi edini. Lithi nina nonke niyazi ukuthi one day nizodlula emhlabeni. I wonder ukuthi senilungisile indaba yenu noNkulunkulu na. Lithi leli verse asilifundanga lonke ke senyalisho ke manje uMshumayeli chapter 9 abafikayo abangazwanga sifunda uverse 5 no verse 6 lithi abaphilayo bayazi ukuthi bazokufa abafile abazi lutho. Liyaqhubeka ke lithi abasenamvuzo abasenasabelo nanini kukho konke okwenzeka ngaphansi kwelanga. Yabazalwane, ake nekeni ukuvumela abantu banikeze inkulumo ezingavela eBhayibhelini. iBhayibheli lithi umuntu once wadlula emhlabeni, yonke into eyenzeka emhlabeni akusekho link, akusekho connection between umuntu odlulile nawe osesekhona emhlabeni. Unfortunately, we create our own links and connections because of lack of knowledge. Abantu bayabhubha ngenxa yokuswela ulwazi. Lack of knowledge is destroying abantu bakithi, especially le khala yombala lona eniubonayo. Hayi ningaqabana sesikhuluma ngokhokho. Yo. Wayithindi lo ndaba nizoqabana nabantu. Abakubo awuniloqabana impela straight. But lithi iBhayibheli abasenasabelo. Lithi uthando lwabo, inzondo yabo, everything nje yabo khohlwane it's gone. Noma ngabe bekakunyathela ikhona kuOskido bye. It's gone. Uzoqhubeka wena ke ubambile kuyakho incwadi encane ukuthi ungenza u1 2 3 4 5 yosala nalezo. Yazi ngithanda uJesu ibeka kamnandi bengafuna ukuya but ithi ngiye lapha Matthew chapter 15 uthi uJesu why nenza izwi likaNkulunkulu libe useless ngenxa yama traditions enu. Uthi uJesu nivumela inkulumo enizithathe kokhokho benu niza nazo nizonulifya izwi likaNkulunkulu. Akho umuntu okukhulumela noJehova ke as long as umuntu khodwa uyi1 ngitshelile 1 Timothy chapter 2 hamba sifundele uyi1 only one naye uye waqualify ukuthi akwenze lokho. Understand ukuthi uJesu Kristu bebambethele nabantu abantshontshile angazange antshontsha. Bebambethele nabantu abake baphinga angazange akaphinde yena. Hey, bebambethele nabantu abake badelela abazali. Umzali athi 10 cent abeku 1 rand yena. Ungabheka iphansi ngeke sibone ukuthi bheka umfundisi nje wena. We won't notice it yo. But sizokusiza before siphuma ngoba fanele uthathe uJesu kuzophuma lenkani. iBhayibheli lithi hlonipha uyihlo nonyoko ukuze izinsuku zakho zande la izweni. Namhlanje abazali sebabeka abantu abasha more than abantu abasha ukubeka abazali because sokuhambe kwahamba yathathwa very light indaba yokuhlonipha. Mina ke ngivela ku old school ngeyami ke igeneration bowuthi mawuganga ubaba oyidlulelayo ongakwazi nokuthi umntana kwabani uzalwa ubani akubone hey khali isibhaqa
Ngakuye endlini yabathethu ushayiwe. Abathi awu why bakushaya endlini bakushaya again. Ngokwendika. Uzoshaywa. Uthi ayeke bakusukele man hluphi yagaka bazofika. Sikhule kulo generation ke thina. Umuntu omdala ongamazi bomhlonipha umbiza ngomama kungasi umama wakho. Hey namhlanje uRose ba uRose. Ya. Hi look. Ha. Yamadoda. Lamadoda adlulile kulezo zinto lezo but not to Jesus Christ. Later he was tempted at all points. Never committed any sin. He is worthy ukulalelwa, ukulandelwa, ukukhonzwa, ukwamkelwa. Lo Jesu enkhuluma ngaye. That's why he qualifies ukufaka abantu ekhaya ezulwini. Not even 1%, not even 0.5%, not even a dot. Never committed any sin. The mistake eyenziwa uSathane ke leyo ukuthi athathe umuntu ongazange commit sona yomfaka esigodlweni sakhe. Nkosi yami. Wayifaka idynamite la kungafanelanga uyifake khona. After 3 days ya explode. If you ukusiza mhlamba wazi uJesu wenze a simple thing. As you can see, I'm wearing this jacket. uJesu Kristu uhambile wazoboleka le jacket yethu yesono ngoba bengekangene esikhogweni khohlwa abazalwane. No bengeke. He had to borrow our jacket of sin as cover nalobungcwele bakhe nalokulunga kwakhe abuvale. Makavela bebajabulile bathi yes at last samthola kanti yey when's the biggest mistake. After 3 days wenza net so wavela white ngaphansi babuzana ukuthi le light ivela ngoba la kuna light la ingene kanjani le light. Till today uSathane esesigodlweni sakhe akana sikhiya sendawo yakhe. iBhayibheli lithi izihluthulelo zokufa zikuJesu. Akomfundisi ophethe leso sikhiya. Noma ungamjabulisa kangakanani umfundisi wakhe akakwazi ukuvulela izulu. Ungamlethela inyama yedada. Ungeza netheki enkulu kuwo wonke amatheki. He will never open heaven for you. He will enjoy itheki phela vele ngoba semhlabeni. But he does not have any key ukuvulela izulu. uJesu Kristu, he is the only one who paid the price. Emva kokuba umuntu eqe izwi likaNkulunkulu. God commanded to Adam, ukhokho wethu no nkosikazi wakhe uAdam, lo wabizwa ngokuthiwa uEva after the fall. Ekuqaleni beka nguAdam. I wish besinesikhathi ke nivakashe enkonzweni zethu sizoke sifundisa ngaleyo nto. Igama labo bobabili bokungu Adam. Ay awuyizwa ne? Nkosi yami. Vakashe enkonzweni sizokufundisa. Njoba sokhona ama barrels names. Woze enkonzweni sizokufundisa. Sizokwazisa why you change your name when you cut a covenant. Angizukhuluma ngakho ke lokho. Bobabili bengu Adam uNkulunkulu benikeze umthetho ukuthi bangeqi izwi lakhe.
unfortunately baleqile ke izwi lakhe kwenzeka lento uNkulunkulu ayishilo ukuthi they will surely die. They will surely die. Wena ungazi very quickly ngokusiza. Incwadi kaGenesis incwadi ejulile kuzo zonke incwadi. Uma uyifunda ungayazi izokuhlula. Iphethe i-creation, iphethe ne-renovation, restoration. Between verse 1 no verse 2 asazi nathi singabantu, but there is probably billions of years between verse 1 and verse 2. Between verse 2 no verse 3 again asazi, probably again billions of years again zikhona between lapho. But bamba le ndaba lena before sizothandaza. Ma uNkulunkulu enza restoration, 2 years into engayibamba ku restoration angeke ngiphinde ngikhohle for the rest of my life. uNkulunkulu has never created a fish. No. iBhayibheli lithi uNkulunkulu commanded the waters to produce every kind of a fish. Every kind. Nazo zonke ilwane eziphila emanzini. Amanzi aproducer zonke ilwane eziphila emanzini. That's why isilwane esiphila emanzini mawusikhipha emanzini siyafa. Ngoba usihlukanisa nesource yempilo yaso. Okay? uNkulunkulu azange a-create ihashi. No. Aka-createanga inkomo. Azange create ibhubesi. Lithi he commanded this soil. He commanded the soil to produce. Every plant oyibonayo nezihlahla. Hayibo, uNkulunkulu azange create. He commanded the soil to produce. Ambokhipha iflower wena emhlabathini uzobona. In few days what happened to that flower? Yabuna uhlonise nomdala, uhlonise nesource yempilo yakhe. Mamela ke ngizothandaza ku verse 26 nayi indaba yethu la ikhona. uNkulunkulu uthi ke njengoba amanzi aproduce amafish, njengoba umhlabathi uproduce amaplants, mina ke uNkulunkulu ngiyoveza umuntu, ngizomveza ngokomfanekiso wami and afuze mina. That's why mawususa umuntu kuNkulunkulu uyafa. Abantu badideka masikhuluma ngabantu abaphila befile ukuthi into enjani le ayikhona, baya exist abakhona, they are alive, but they are dead because they are separated to the Creator. Kunabantu abaphila befile mara basaphila. Ukufa baqale before bayofika ekufeni kwangaphesheya kwethuli. Basamele ibonus death ngaphesheya kwethuli. Hayi inzima le ndaba. That's why sitshela abantu ukuthi mawuzalwe kayi1 kulomhlaba uyofaka i2. Uyofaka i2. But mawuzalwe kayi2 uyofaka i1. Yabona noma ephambi kwakho uzelwe kayi2. 1 ngizalwa ubaba nomama uDludlu. Okwesibili ngizalwa uNkulunkulu. Mangihlala phansi ngixoxa ngendaba zikaNkulunkulu nobaba ongizalayo, akasubaba kimi masixoxa ngendaba zikaNkulunkulu. He's my brother in the Lord. Yeah, uthini mfundisi? Yes. My father. Masixoxa zasezulwini, he's a brother to me. Sibonisane ngobaba wethu sobabili. Nkosi yami. Wow. Lo uNkulunkulu azenze izinto. Kunalento esayifunda esikoleni masibhala isentence safundiswa from grade 1 ukuthi mawukhuluma inkulumo ungakaqedi ufaka lento abayibiza ukuthi ikhefu.
a comma. It simply means usazoqhubeka nesentence yakho. Mawufika ekugcineni bese ufaka lento esibiza ukuthi ungqi, a full stop angithi. Injalo ke impilo yabantu ke abakhona emhlabeni. Kunabantu uma kufika lesi sikhathi esithola uoskido kufakwa ikhoma empilweni zabo, abanye kufakwa i-full stop empilweni zabo. That simply means kwabanye thathani ikhefu ngoba ndisazoqhubeka nokuphila ngaphesheya kwethuna. Kwabanye hard luck phelile ukuphila kuwe ngaphesheya ukuphila kusekho. I want to give you an opportunity ke manje sizothandaza sikwazi ukuqedelela umsebenzi wethu. Uma ukhona ngithandaza kanye nawe njengoba ngizobonga izwi. La ukhona nje phamise sakhe isandla and say yes to Jesus. Awamukela isonto, awuvumi imfundisi, uvuma uJesu Kristu njengenkosi nomsindisi wempilo yakho. Ngeke uyofika ekhaya ezulwini ngaphandle kwakhe. I'm giving you that opportunity to say yes to Jesus. Ngizothandaza ke manje. Ngizothandaza nawe when I see your hand up. Uma ngabe ufuna uJesu, raise up your hand, sikunike uJesu maspiti. Uma ngabe unaye, bamba lamazwi uJesu awakhuluma ngumkaLothi, efundisa wathi khumbulani umkaLothi. UmkaLothi wayithola opportunity yokuphuma wadlala ngayo. Uma umtholile uJesu ngiyacela ungadlali ngaye. Ngoba ngakulahlekela ube lumtholile. Let us bow our heads and close our eyes. Sizothandaza. Abantu abaningi bajwayele ukuthi sibabiza sesicimezile, ayikhona. Ukunikela ithuba. Angizukubuzwa masifike ekhaya ezulwini. Wena ke owenza decision okungaphakamisa sakhe isandla. But remember this, make yourself a favor. Ungadluli kulomhlaba ungazani noJesu Kristu. Baba, egameni lendodana yakho uJesu Kristu siyabonga. Elakho izwi liyaphila. Izwi lakho linguqobo uliphefumlele ukuba lisebenze empilweni zethu. Washo ukuthi alisoze labuyela kuwena ize. Ngiyabakhulekela ke Nkosi yami labo ababe namahloni okuphamisa izandla. Moya ingcwele chubeka ungabaniki ukuthula. Remind them ngale ntshumayelo abayizwe namhlanje on daily basis. Ukuthi bakhumbule ukuthi if they don't make a decision basasekhona emzimbeni, they will never get that opportunity to do so. Siyabonga ke uNkulunkulu wami, sikwenze konke Nkosi yami. Izwi lakho seliwile ke kule ndawo lizosebenza. Lisazosebenza nakusasa sesingekho kule ndawo. Ngoba abalizwile abantwana bakho. Washo njalo uJesu uba ngizange ukuzowahlulela kepha amazwi engiwakhulume ebantwini iwona azoma phambi kwabo on a judgment day. Libusise izwi lakho ngoba liyaphila. Sikhulekela ke Nkosi yami sisazophuma ke futhi kule ndawo sokwenza umsebenzi wokugcina. Siyohlwanyela Nkosi yami lo mzimba endaweni Nkosi yami lapho uyolinda khona ukukhala kwecilongo. Sikunika udumo nembeko nenkazimulo. We declare a divine protection phezu kwethu neyinqola nasendleleni Nkosi yami sohamba kuyona. Phumelelisa ke Nkosi yami konke. Sibeke nokubuya okuhle Nkosi yami. Lokhu sikusho ngelihle igama lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Amen. Sesiyahamba bazalwane. Sesiyahamba. Into esizoyicela nje kuphela manje ngizocela ukuthi singaqale simuve eqala ke before qale umuve ifamily iqala nabafundisi. La isiya khona bazalwane, la siyofihla khona siyofihla eSouth Park. Yeah, iSouth Park ePrison. Yeah, siyofihla khona bazalwane. Into engizoyicela ke manje into izokwenza ukuthi obafundisi bami bame kube yibo abazohola
bese sicela obaba laphaya abesebenza nomuntu Oscar ukuthi kube yibo abazobamba bayicelele bazalwane bayicelele ukuthi kube yibo abazobamba umzimba ka Oscar becela nje simbe inyawo bese siyikonzo baba wethu ayiqwele uNkulunkulu ethona amandla siyathandaza haleluya sesibuyisela udumo kuwe uNkulunkulu ethona amandla baba wethu ongcwele ngegama lika Jesu siyaphuma sesiya emathuneni sibuyisela kuinkonzo ngenamandla igama lenkosi yethu Jesu Kristu amen ngicela sonele baba baba bese zosizo kumzimba bese abafundisi behole singaqale simuve ifamily ingakasukuli ngiyathoba bazalwane ngiyaqale simuve